ethi uyawukufa nokufa, wena ungakhulumi amazwi okumxwayisa okuba umsindise endleleni yakhe, yena loyo mubi uyawukufa nokufa, mina igazi lakhe ngiyakudbiza ezandleni zakho. Uma uNkulunkulu ethi hamba ungidlulisele izwi lami kubantu, wena ubasaba abantu. Ababodwa bathi ngiyasaba, bazongihleka, bazokuhleba, bazongilahla, bazothi ngifuna iminikelo, ngithanda ukubukwa, noma ngiphuphile, noma ngijanike. Depending ukuthi umuntu yini into ngaphakathi emrebukayo ukwenza intando kaNkulunkulu. Uma umuntu esaba umuntu odaliwe njengaye, ongakwazi ukwenza ububi obukhulu ngaphandle kokubulala, bekungcono lowo muntu asabe lo okwazi ukuthi masebulele, mase ephinde kwazi ukwenza i-damage further, njengokuthi ajezise umphefumulo wakhe, okungukuthi uNkulunkulu. uNkulunkulu-ke uyamsola umuntu osaba abantu, kodwa umuntu ofike wayedlulisa intando kaNkulunkulu, whether bayilalelile noma abayilalelanga, ngoba udlulisile lo muntu wenzile umsebenzi kaNkulunkulu, na uNkulunkulu umbonile. Akukho kunye angakwazi ukwenza further other than ukudlulisa izwi laNkulunkulu, ngoba akumele abantu sibaphoqe. Siyadlulisa imessage kaNkulunkulu, sibashiye kanjalo abantu along the way bazoyikhethela ukuthi bathatha izwi noma bathathe, ngoba abantu banikeziwe i-free will. I-free will ukuyikhethela ukuthi uyazi khona uJesu, uyawenza umsebenzi wakhe noma uwenzi, uyezwa ngemessage kaJesu, uyathanda ukuyithatha noma uyithathe. Uma-ke sibheka la izwi laNkulunkulu lithi encwadini laphaya kaJohane 14 uverse 6, amazwi lawa kaJesu ngizowakhotha. uJesu uthi ngiyindlela neqiniso nokuphila okuphakade, akekho oza kubaba ngaphandle kwami. uJesu la uclaima ama-attributes noma uyiveza enobuNkulunkulu ngokuzisho ukuthi yena uyindlela, uyiqiniso nokuphila okuphakade. uNkulunkulu oyikona konke lokho, kodwa uJesu uclaima lokho. That means uJesu ukusho lokho ngoba uyazazi usuvelaphi, nokuthi uyaphi, nokuthi ubani. Ingakho la ethi umuntu omamkelile usendleleni lowo muntu efuna uNkulunkulu. Umuntu omamkelile uneqiniso leli lifuna uNkulunkulu. Umuntu omamkelile unokuphila okuphakade okuhlezi phakathi kuyena. Lo muntu ungangambona ekwi-level yakho noma ungangarelate kuyena, kodwa lo muntu unokuphila okuphakade. uNkulunkulu akubekile ngaphakathi kuyena, ngenxa yokuthi nje udani wakhona uJesu. uJesu-ke uyena obalulekile uNkulunkulu asibekele yena ukuthi sikholwe ngaye. Ingakho nezwi licacisa encwadini ka-1 John chapter 3 verse 23. Yilo umyalelo wakhe ukuba abantu bonke bakholwe egameni lendodana yakhe uJesu Kristu, bathanda nje ukuba ekhiphile umyalo. Ogcina umyalo uhlala kuye, nawo uhlala kubo ngomoya abanikela wona. The reason why la uNkulunkulu ecacisa ethi abantu abakholwe egameni likaJesu. Maningi amadodana kaNkulunkulu agcwele umhlaba wonke, aseke azalwa owesifazane, namanye-ke akamoya esingakwazi siwabona. uNkulunkulu okwawo wakhe la uyaspecifya uthi asikholwe egameni likaJesu ngoba indodana yakhe ezelwe yodwa esifubeni sikayise, okuyiyona ayigcobile, ashilo athi wena indodana yami namuhla ngikuzele. uNkulunkulu uthi asikholwe egameni likaJesu ngoba uJesu uyena ashilo ngaye wathi ungumpristi omkhulu wesivumelwano esisha, uyafana noMelkizedeki, ngeke ngayisola isinqumo sami. That means uJesu ugcotshiwe uNkulunkulu, umgcobile kuwona wonke amadodana akhe akhona. Usethi akukholwe ngaye ngoba uyena ofele abantu, wenze into selfless, wafela abantu ezoneni zabo. uNkulunkulu uthokozile ngesenzo sikaJesu. Noma ngabe umpristi omkhulu uMelkizedeki bekade enikelela abantu ukuba baxolele izono ngezono zabo, kodwa naye be-worried ngoba bekade ephile enyameni. Kodwa uJesu wafa kwabayikanye ukuze akwazi ukuthi ayinikele ngomzimba wakhe. uNkulunkulu wayese emamkela njengephunga elimnandi, wayukele emazulwini, uyimanje usengasokulinde sikaNkulunkulu, which is why uNkulunkulu ethi asikholwe ngaye, sithandane. Uma kumzalwane kumele ubathande abantu. Uzokwazi kanjani ukubaseva abantu uma ngabe ungabathandi? Ngoba uNkulunkulu uzokuthuma kubantu now and then. Uze kubonakala igift yakho kaNkulunkulu, kumele ufunde ukubathanda abantu, ngoba ngale nkathi ubathanda kakhulu abantu ishayina kakhulu, noNkulunkulu ubonakala kakhulu. Umzalwane unothando, okwazi ukuxolela, okwazi ukubekezela abantu, okwazi ukubasiza nokuhambisana nabo, engabahluleli noma engabazindleli ngokukhulu. Ingakho la kuthiwa sikholwe uJesu. uJesu-ke uyena okwazi ukuveza umuntu noma ukumvezela umuntu
more uhamba noJesu ugcina usulibona iqiniso. Ngokade uyitshela ukuthi wena ungcono, uright, awudingi lutho. Kodwa the more uhamba noJesu is the more ubona ukuthi awazi lutho. In fact, kuningi okuwukubi ohamba kukho. And uJesu akakuvezeli lokho ngoba nakho ekulahla ufuna uyibona amaphutha akho uwalungise njengoba usahamba endleleni. And ngale nkathi uhamba naye uyakuvezela ukuthi wena ubani, yiphi purpose akudalela yona, other than uku-expose ama-areas weak kuwona usathana wa-attack-ayo ukuze a-occupy umuzi wakho la emhlabeni. Mase egaina i-dominion, uNkulunkulu uyawa-expose lama-areas ukuze wena uzokwazi ukuba strong, noma ukhuleka wazi ukuthi ukhulekela ini, hhayi ngoba ukhuleka njengokujwayela uze ukhothe izwi njengokujwayela, kodwa ukhuleke ngoba nakho umoya engcwele uyakutshela ukuthi khuleka ebekuhola. uNkulunkulu lokhu ukwenza kuthina ngaye uJesu ukusilungisisa ukuze sikwazi ukupresenta phambi kaNkulunkulu sesingenawo amabibi, which is why kuthiwa asilandele uJesu, asikholwe kuJesu. uJesu njengoba ecacisile encwadini laphaya uJohn 14 verse 21 uthe, onemiyalelo yami ayigcine uye ongithandayo, ongithandayo uyakuthandwa nguBaba, nami ngiyakumthanda ngize ngiyibonakalise kuye. Umuntu la omthanda uNkulunkulu yilo oyigcinayo intando kaNkulunkulu, akuyena lo omgweba uNkulunkulu athi nawe uyabona ungipha umsebenzi 24/7 noma 7 days a week 365 days a year, hleze ngibhizi ngiyasebenza. Lo muntu uyamgweba uNkulunkulu ngoba in between you must find isikhathi sikaNkulunkulu. Inkomo kaNkulunkulu ukukholwa noma ngabe kuphila umsebenzi, akumele uhleze ukhomplela ngalokho ukuthi ingoba ukupha umsebenzi awusitholi isikhathi. uNkulunkulu siyamkhonza, siyagcina intando yakhe just to show him ukuthi we are grateful ngempilo asipha yona. Kunabantu abasemoshwari noma abaseyibhedlela noma abasewestville abangatholanga ithuba esitholile. Here we are, si-free, sitholile leli thuba, senzani ngalo? Siyamnikeza uNkulunkulu udumo noma cha? Uma-ke sibheka la uJesu uthi lo omthandayo yilo oyigcina intando yakhe, hhayi ngokugcina ukuyazi, kodwa ngokuthi ayenze, ayiphile abantu bebone, hhayi ngoba enzela abantu, kodwa kumele abantu befakaze ngawo khona usapha emhlabeni ukuthi yabo siyamazi engakokholwa, futhi siyamazi sekholwa ukuthi besehamba kanjani. uNkulunkulu-ke la konke akwazi ukusenzela kona usenzela uma ngabe sentandweni. uNkulunkulu akajatshulisa ukuthi thina uNkulunkulu wethu noma uyinkosi yethu, ujatshulisa ukuthi nisihlele entandweni ngoba uyazi vele ukuthi sizokwazi ukusindiswa. Ingakho noJesu ecacisile encwadini yaMathew 7 verse 21 uJesu uthe, akusibo bonke abathi inkosi inkosi abazongena embusweni wezulu, kuphela ilabo abenza intando kaBaba sezulwini. Le ndlela esibaningi ngayo emhlabeni akusithina sonke esongena embusweni wezulu, kunabantu uNkulunkulu azobaxosha. As much as bebekholwa uzothi hambani labenzi bokuba ngikaze nginazi, noma bengayidefenda labantu bethi hawu lesiprofetha sikhipha amadimoni senze imisebenzi emangalisa egameni lakho. uJesu uthi anginazi, indani la kade nisebenzela khona. The reason why uJesu bebaxosha labantu, they didn't observe intando kaNkulunkulu besaphila. Bebehamba uNkulunkulu bengamsabi, bengamhloniphi, bebekade beyisebenzela bona, besebenzisa igama likaJesu kodwa kugaina bona, bebeyisebenzela bona, kodwa hhayi ukuthi bebesebenzela uNkulunkulu nokubusa kaNkulunkulu. As much as abantu bebebaletha kwi-kingdom kaNkulunkulu, kodwa bona bangenanga, and uNkulunkulu uyabasola, which is why la kubalulekile ukuthi uma ukhuluma ngoJesu gcina intando yakhe. Izwi-ke lapha lana uJesu akushoyo encwadini kaJohane 6:63 uthe, umoya ophilisayo, inyama ayisizi lutho, amazwi engiwakhulumele kunina angumoya futhi akuphila. Amazwi kaNkulunkulu ayaphilisayo. Uma ewanikeza abantu banikeza ukuphila abantu, uma abantu bewamukela bamukela ukuphila, along the way bazosizakala. Kodwa bebewayeka amazwi kaNkulunkulu bengawamukeli, inyama egcineni ngeke beze babenefithe lutho kuyona, ngoba inyama inendawo. Inyama iyamelana nentando kaNkulunkulu. The minute ufuna ukwenza intando kaNkulunkulu, ubona ngomzimba wakho usukhononda. Uma ufuna ukufunda iBhayibheli noma ukukhuleka, uyakhononda umzimba wakho ngoba kukhona ubutha enyameni. Ingakho inyama kumele zile ukudla, sikhuleke siyishuke ukuze kube yona ezothola intando kaNkulunkulu, singathobeli intando yayo. Lana kuJesu ukhuluma into eprofound ukuthi ukuphila sikuthola kuyena ngoba uyena ophilisa abantu, kodwa abantu abazokwamela intando yakhe. Nanti izwi lokugcina engizodlulisa base ngiyakhuleka encwadini yeSamuel 3 uverse 15 no 16.
Ngiyayazi umsebenzi yakho ukuthi awubantu futhi awushisi. Bekungcono uthi uyabanda noma uyashisa njengoba uziviveza ukuphalaza. Amazwi kaNkulunkulu lawo ukuthi uyakwazi ukuthi wena untukutuku awufuni ukubanda, awufuni ukushisa, ufuna nje ukublenda yonke indawo. uNkulunkulu leyo nto akayithandi. Lowo moya loyo umoya wemandethizi awushaye ukubazalwane ukuthi akafuni ukuthi awubone kubona, kodwa uyamthanda umuntu obandayo ukuthi abande kubonakala ukuthi uyabanda weqeni, noma oshisayo uyashisa phela. Ontukuntu ukuthi akamfuni nese uzokuphalaza. Sengiyakhuleka Baba, siyabonga egameni likaJesu, ehlisa umoya wakho engcwele ukuze sizokwenza intando yakho. Masubusisa igama lakho ngoKristu Jesu Inkosi. Amen and amen. Inkosi ngibusise nonke.